mhlawumbe umunye uzosho ukuthi inayo nje lemthelelo ukuthi ubani ukhuluma emsamo yabo ngoba njengamanje sesinabantu umunye umuntu ngoba esenephakathi kunemali kakhulu wazi ukuthi ngoba i-breadwinner uyabona siyokhuluma nabo mhlawumbe ukhuluma uphuzile uyabona ecela kasekhawunini endulo ubekhetha umuntu okhuluma emsamo bengakhulunyana noma ngabe ubani bese kuthathwa impahla uhanjwa naye emsamo bese kuyobikwa ngoba sekhethiwe kuyagcotshwa ngokuphelele ukuthi manje sekuzokhuluma nango sibani bani akuthi ngoba sekudlula umkhulu lekhaya sengavele nje ngigijime mina ngenxa ukuthi nginemoto lekhaya yebo uyabona so usuke akusebenzi ngokwemali nangokomnotho ngokwasemsamo ngiyayithanda leyo kodwa kufanele kubukakala ukuthi wena unaso yini isabelo sokuxhumana nalaba uphiwe yini ukuxhumanisa umndeni ophilayo nosemoyeni ngasikhathi sikanje vele sazophela sohlelo lwengohlelo yabo sochaza ngoba ziningahle show ngiyabisa nama comment abantu besho ukuthi iziphi imibuzo mhlawumbe ezingehloko kumele sikhulume ngazo okunye mhlawumbe nje usasivala sacela mhlawumbe shama details nani ngoba ngiyafisa sicela mhlawumbe sazoba nesangamo sibe nabantu nje bebekhona beyibuzela abantu ungabe nje ithena sibuza ngoba abantu bakhona abasho ukuthi sineyinkinga inqwaba esifuna ukuyibuza sesiyazaba ukuyibuza wonke mhlawumbe amakhehla sendaweni noma uthi uyabuza somuntu hayi wozothwasa nani ngenxa ukuthi umuntu ufuna somkhiphela inkonzo somkhiphela imbuzi nani sichaza ngoba nje manje sesifike ezweni akhona sibona abantu sebehambela kubantu nje nani sengizovala nje ngixoxa ukuthi isikhathi sakho esikhathini samanje ayisekho into ethi uyintwaso ngizoyisho ayisekho into ethi uyintwaso ngoba mawuzolandelela kahle intwaso iyini isuke iyigobomo nje lilodwa kufanele kuhambe lithola kulowo muzi lihlambulula abantu abasuke bekuwa abasuke belidinga futhi akusibona bonke abantu abasuke belidinga emzimbeni wakho yebo ngoba umuntu kube khona laba babesebenzisa impande bese kuba khona laba abahlambulukile abamhlophe ngoba before nakhona kungena impande abantu babekade behlambulukile le moya lesuke singena uthola ukuthi sekunomndawe nomndiki imoya ehambisa ijoyinwa isifakwa so ngokuthi lo mkhulu noma lo khokho wahambe nomndawo vele mayisezovuka esizukulwaneni usezovuka kuthona wena unomndawo ngoba kuphakame lo yamuntu wayesahambe naleyo nto so ezinye izinto esoke sithinte ngelinye ilanga no ngicela sinike isikhathi le ngoba wechaze ngayo ngoba siyabona abantu bezeze izinto ubona ukuthi hawu kanjani omunye umuntu ke kuthiwa wena mhlawumbe omunye isithunywa sakhe nakho kokubili nomndiki nomndawo yebo basuke benithusa njengamagama amakhulu lawo ke nawo zawulethaza ngengithanda uqala ukuchaza khona ngoba ziningi izinto esizibona ukuthi umndiki uthi letho omunye mhlawumbe munye endaweni faka ijazi emhlophe umuntu ngisebenza ngamanje umuntu usichazele ukuthi kusebenza kanjani mhlawumbe ke kwazi ukuhlangana o khona kumele uqale kwa A uye kwa B C nani lezi zinto lezi ziyakwazi ukuthi zihlangane kodwa umengameli wayo yonke into ilo okuthiwa isithunywa ngoba isithunywa sisuke sisebenza ngamanzi suke sisiyingilosi kahle kahle mawuzonothisa nje ngamafishane yonke into ekhona emhlabeni umengameli wayo amanzi awukwazi ukusebenzisa impande yakho amanzi engekho awukwazi ukupheka umuthi wakho noma ukudla amanzi engekho umzimba nje siphila kunegazi amanzi nje kufanele siphuze amaglasi awu8 ngosuku ukuthi ukwazi umzimba wakho ukusebenza ngendlela futhi umengameli wayo yonke lento amanzi hayi yesiko winenkinga mhlawumbe ke sesivala duze nawe thina lokuphetha mhlawumbe kulesha ama details ngoba siyathembisa ukuthi soqhamuka labantu sombhakashele echazeni eziningi kakhulu ngoba ngiyabona kuningi nami ngifuna ukubuza yabo nabanye mhlawumbe ubona umuntu uyaphumelela uthi awube right nje sekhona sekuvalekile nanokuthi yini evala lapho yabo mhlawumbe uyasho umuntu ngingihamba phela ngosebenzise mhlawumbe mate ayisebenzi kodwa mhlawumbe basebenze kodwa uhayi mina ngingisebenzele ukwakheka komuntu kuyaxoxa bese bethevala kodwa manje lokho eyithinta lezi zinto ngiyabona ukuthi ngiyibhaza kanjani sakheke ngendlela engafani kukhona umuntu ongadalwa ukuthi usebenzisa nje umuthi usakheke nje ngendlela engafani okunye kwesipili emkhulu okuvala izinto zabantu abantu ababongi edlozini labo bethongweni labo abantu bazalwa bembethe abanye abayilungisa izingubo zabo ingubo ivule ukukhombisa ukuthi mina inhlanhla ngikhona bese khamba iphinde ivale abanye kuningi abanye balama abantu abangasekho abaphume iziswini so ngalesikhathi wena uphumelela lo muntu bese umnaki lo suke kuyiyena ukulekelela abanye abazi uyabona so kuningi esingakubalula okugcina sekuphazamisa inhlanhla nje yomuntu ngaphandle ukuthi nje uthakathiwe so masathinda nje ukuthi yena umuntu
ukuthi umuntu nomuntu ufanele ayiqonde ukuthi mina ngakheke kanjani obani abangembethe idlozi eliphila kumina lifunani futhi enye izinto lezo esuke izolekelela nakhona futhi uqondane nomuntu ngoba abanye abantu enzele ugogo bagoba ugogo akekho nakwabekho yebo kufanele ukwazi ukuthi obani ophethe inhlanhla yami financial ubani ophethe ukungivikela yebo noma sibheka nalokho kufanele nikubheke lokho kufanele ungene ngempela kumuntu okwazi ukuhlaziya inkulumo akutshela ukuthi kahle mina ngibona ugogo ubani okuyena ophethe izinto zakho zomcebo nomakoti bakho ngibona ugogo ubani umkhulu ubani ophethe ini ophethe ukuvikeleka kwakho hayi ukuthi uvele nje uthi uyobonga kokwani bani kaloku uzobonga kumuntu orong uzobonga nakumuntu ongakufuni yabona bese bona into zakhe kade ngiyohlaba imbuzi uzavaleka into zakho shothi mazi umuntu impela ukunika into mazi umuntu ofanele ukunika into ngoba nakhona umuntu nomuntu umndeni nomndeni uyayukhetha abantu abathi umuntu eyogana noma engagana kodwa kuyahlala phansi kuthiwa wena uzobheka into abantwana bakasibanibani wena uzoba isithunywa ke manje ngoba phela lesithunywa fanele sisichaze ukuthi siyini hayi cha kuningi samase chaza kakhulu yebo sibamba kanjalo masiyasicheck sithola konke podcast mina igama lami nginguKing Duzethe ngihleli naye umkhulu umngomezulu ngempela ke siyancela lana ngempela ke koGwanzile makubalekile ukuthi ngempela isizwe sisithakele sazi ngezinye izinto esingazazi ngoba siyabona ukuthi amakhaya uthola ukuthi ayalahleka because ngenxa ukuthi obaba bethu bashiya bengasitshelanga ulwazi ingakho ngize ngabuza eqaleni ukuthi kungani uthola ukuthi izingane igcine seyibuza kumakhelwane ukuthi kwenza kanjani makukanje ngoba abazali okuyibona omkhulu basuke bengafuni ukuthi beyisondeze izingane ekhombisa okay mangabe kuhlinzwa kwenza kanje uma ngabe kwenza ukuthi ke ngoba sike sibone in most cases nje ngeke ngibone lapha na uthola ukuthi kuke kuvela ukuthi lo muzi la ekhaya abawethanga igama ngoba phela umuzi nomuzi yebo ikwangena kodwa fanele kube negama kodwa kumele kube negama ukuthi la isekuphumuleni yebo manje luyethiwa kanti kwezindawo esibona nje cha seningi ihlobo lesichaza kakhulu yabo ngiyathanda kakhulu umkhulu eshiya inombolo yakho uthola kanjani sizophinda siyichaza zonke ihloko nombukela sekhaya nayo on Facebook sikuthola konke podcast esho iziphi ihloko nafuna mhlawumbe sikuthindela khona mhlawumbe umkhulu thina nje lokuphetha nje abonga manenjana nenombolo yakho sikuthola kanjani ngoba kuseyiningi sazochaza cha ngibonga ithuba nje ukuthi ningimeme ngibe khona nami lapha inombolo engitholakala kuyona ithi 076 047 1856 ibuyitholale na WhatsApp yebo bese kuthi ke le engibuye ngifoneleke kuyona ithi 073 9645 iyona ke ngibuye ngitholakale kuyona le uyathola mhlawumbe uzoyibuza ifona nini mhlawumbe uzotsho ukuthi hayi nango 1 mase nginkinga mhlawumbe ngakwazi ukufonela ngoba khona umuntu osho ukuthi ngicela nje ukukhulekise ngiyacela ukuthi abantu bevele bethumele kakhulu ku WhatsApp ngoba isikhathi esiningi make kwasa nje mina ukuthi ngingene emsebenzini kuze ngiphume entambama kanti WhatsApp yakwazi ukuthi umuntu mayefike washiya umyalezo bese ukwazi ukulalela bese mhlawumbe ngikhuluma umphendule ku WhatsApp lapho makudinga ukuthi fanele senifonelana seniyafonelana mhlawumbe kulungele yonke inkinga uma uzoyibuza zekhaya ukhona mhlawumbe ibandla okholwa kulona mhlawumbe uthi hayi mina nami ngathanda mhlawumbe nesigoqo uba naso ekhaya nandani mhlawumbe okay ngokukhonza ngiNazaretha yebo ngiNazaretha siyayisikhonze ngo9 ekseni nami mthandazo wantambama siyayiswenze noma makuke ngihambe ngenze inkonzo baye ngiphi inyanga njengoba kade kuJune nje bekunenkonzo kade ngiyoyenza entabeni ethinta nolwandle ukuhlambulula abantu abangasekho ngibonile la ngathi yebo impela ihambe ngibonge nje nakubona abantu kade beyithamele ihambe kahle yaba impumelelo abantu bayithakaselelile futhi noma sekuphakathi njengo November October ngiyayiphinde ngenze yasentabeni yaseMpophomeni kunakhona futhi ukuhlambulula loba namathongo phela wafani so keza kwenza ukusenzela ukuthi bonke abantu benele ngoba inhlambuluko kahle iyona sesiyidinga emhlabeni ukudlula ngisho iyona nje sesidinga mase ke sahlambuluka sakhanya ayikho into engeke uzukwenzeka kobe sekulungile ngoba seziningi abantu izinto abayifakile emzimbeni nani wakufika ubani banethi hayi yena anifaka isilwane esithize manje lento igcine sikwenza ukuthi ungakwazi ukuxhumana nethongo lakho cha ngamafishane nje ngiyabonga ithuba engiphe lona sizophinde sihlele njengoba senishilo ukuthi sizohlela siphinde siqhubeke ngoba kusazoba kuningi ngiyabonga kakhulu sibonga kakhulu ngesikhathi somkhulu ngiyakuthokoza kakhulu thina kungakwazi ukuthi usifollowe lapha enkundleni zokuxhumana sikuthola konke podcast na ku YouTube sikhona sikuthola konke podcast ku TikTok sikuthola konke
podcast. Kimi igama lami bengukhethelo Sibonelo engokwaduze useyama undaba mina ngavuna amambathaliwa kaZulu. Hey bake. Uthi wenze njani? Kufuna uhamba mbuzo ukuthole konke lokho ke. Ngiyithole lo. #sithola konke sihlangane ngokuzayo siyabonga kakhulu. Danke mina bengothami wangempela abantu bayada uthami respoke inabonakala. Ngale kumshini. Siyabonga kakhulu.